ethathwe iSitha izobuya iphindiwe lento yakho entshontshwe iSitha izobuya iphindiwe. Yabona ngalesikhathi eshumayela ngibona umhlabelelo mina othi lento yakho ebintshontshiwe iSitha izobuya isiphindiwe. Lento yakho izobuya iphindiwe. lalela awulento yakho ebintshontshiwe iSitha izobuya Iphindiwe. lento yakho Ngiyacabanga ama-Israyeli ngezinto ayefisa ukuzenza, kunezinto ababefisa ukuzenza, kepha ngenxa yokuthi lento yabo isithathiwe abasakwazi ukwenza ezinye izinto, abasakwazi ukuqhubeka phambili. Kodwa nanku umhlabelelo sithi lento yakho ebithathwe iSitha izobuya isiphindiwe. Lento yakho izobuya isiphindiwe. Sibongile uNkulunkulu ngezwi lakhe ngalo lenzile ngendawo. Sibongile uNkulunkulu onamandla.